everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today we're talking about umkhokha. Guys, indaba ezibuhlungu ukuthi iviki lokugcina leli sibuka ke umkhokha, umdlalo omusha ozoqala ngomhla ka-3 ibizwa ukuthi ke iThonga. So ke there's the final week sibuka ke umkhokha, and nakho ke guys ongase ke ukulindele kulomdlalo ke usuphela. Ngizokhumbula ukuthi ke usibusiso ke noSibahle ke bese bethandana ke, so ke kuleli viki uzohamba ke ayolobola, noma ke ubaba kaSibahle engathandisisi ukuthi uSibahle ashade ke usibusiso, kodwa kuba sengazi ukuthi ke this is beyond his control. Bese kuba ke indaba ke kaGabsile, kube indaba kaDifa, indaba ke kaMamzobe guys. Yeah, kuleli viki guys Mamzobe uyaqhubeka nokucasha lacashe khona, kodwa ngenxa ukuthi ke uDifa ulokhu emvakashela njalo, so ke sebeze bamlandela uDifa babona ukuthi ke umfihle kuphi ke uMamzobe. uMamzobe uzocela ke ukuthi ke bambizele ulwazi, amtshele ukuthi akathathe uGabsile ayohlala naye kubo, ngoba ke bangase bamthathe bafuna ukumbulala ngoba bengamtholi ke yena. Uzomthatha ke guys, bese kuba ukuthi uMamzobe bazoceba imbambile, and uManzimande uzophoqa ukuthi uMamzobe aphuze ke upoison, esingazi noma guys uMamzobe uzophuza yini upoison lwathi awuphuze, athi akazibulale yena ngoba ke bahlulekile ke ngesikhathi bembela ke igodi ke ephila. So yeah guys, yeah, but mangabe ucheck ke the last episode yange 28 kuvela ukuthi ke isitha ke sabantu bake bakwaMthembu sizobuya ke la sibeyitshela khona ukuthi ke yonke ke into ke isihamba kahle, of which I think uMamzobe guys akazokufa. Let me just check for you the last episode yomkhokha. Uthi ke twa the Mthembus and Gumedes bury the hatchet and have a reconciliation lunch, but their enemy number one returns to shatter everything, and Sibahle's lobola goes well until Ndlovu happens. So guys, I believe ukuthi ke khona into ezokwenzeka on the last day, sebetshela ukuthi ke bambulele ke uMamzobe, but I don't know ukuthi kuzokwenzakalani ke guys, but ke yeah, I think the writers bayenzile justice, especially when come to indaba kaNdlovu, because people have been complaining ukuthi ke kanti uNdlovu ujeza nini. Cha, uNdlovu guys ugcineke ejezile, neqiniso ukuthi ke uMamzobe wabulala uMthembu lapho igcina liphumile. Okunye ke futhi ke sikubonile uMamzobe guys naye ke ukhokhile ngendlela ke akhokhe ngayo, of which I think ikhonto ezokwenzeka on the last day, as much as uManzimande betheke akaphuza upoison, but I think uMamzobe akazukufa, and there's something azoyenza ke laphana ke kwaMthembu. That bring us to the end of umkhokha, and that bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.